Bafethu igama lami nguSiphiwe Ngantombela njengamanje sila kwingomazwe lonke People's Park njengamanje ngizobamba undaba ezitha inkosi yabakhwanazi eMtubatuba lesizwe nje kade simbone lokho ephithiza ndaba ezitha njani Siyabinga kakhulu zolo siyaphila kakhulu kwingomelazo lonke kuntambama nje yebo baba siyakubona baba wami mhlambe ukubuka nje isizwe sihlangene kanjena namhlanje kwingomazwe lonke kuwena imuphi nje umuzwa ofike nawo mhlambe noma ungawushiya nje ebantwini umuzwa ungifikelayo ngifikela umuzwa wenjabulo ngoba ukuhlangana kwabantu behlangana ngento eyodwa begida ingoma kusho lokho ukubumbana kwesizwe ngoba abantu mabegida ingoma bayakwazi ukuthi nana beqoqana ukuqoqana kwabantu bayakwazi ukuthi bengagcini sebengena ezintweni ezimbi nawe nami njengenkosi yesizwe ngithina sengikwazi abantu ukuthi ubalawula ngoba umuntu ogida ingoma uba sobala uma ubusobala akwazi ukwenza ubugebengu ngoba usukwaziwa so nje laba bafana begida nje manje la uCuphasi abafana baqhamuka ezweni ngomkhwanazi kwaMpunyoni angikholwa ukuthi abafana bephethe kahle kakhulu engiseka kakhulu futhi nalento lena abayenzayo yokugida ingoma baba kodwa ke mase mhlambe ke ukungenelela nje mhlambe kwe department njengoba eka art and culture sibona uba umfundisi uButhelezi ngendlela angenele kuyona ekwazi ukuthi anisondeza kwengoma kazwelonke kanjena ngiyacabanga ukuthi ngidadaza nje ulife la eThekwini mahala cha simbonga kakhulu eMC wethu akaKhokja ubaba umfundi Thula Sizwe Buthelezi nokho ke mina ngiqalike ukufika la lokho yaqala nje ingoma kazwelonke belonke ngiba ingxenye yayo sesibongeke nokuthi nomnyango wakhuluma akaKhokja naye usezwangenelela amakhosi amaningi aseyakwazi ukuthi nawo abe ingxenye la nokukhomba okushoyo ukuthi nangonyaka ozayo ke namanye amakhosi abangenawo ama-followers engoma azokwazi khona ukuthi abe khona ngonyaka ozayo ndaba ezitha kuwena ezweni ziba mhlawumbe ngaziphi insuku mhlawumbe ingoma mhlawumbe ngoba kuye kube ngoDisemba ngoba ngoDisemba ngoKhisimusi siwegcwele nje sizwe sonke samkhwanazi kaMpunyoni igodi ngokuhlukahlukana kwazo na futhi sancibijane nakhona futhi isingoma igwida nje igodi zonke nisuke kubuye nabo bonke abantu nabangahlala ezizweni kodwa basekhona zemkhwanazi nabo suke bikhona lento leyasiza ukuthi uma ngabe ungamaholi ihlangene sisonke sikwazi usibumbana senze nje into eyodwa siyisizwe ingoma yabakhona kakhulu ngekhaza amaholi kancibijana uKhisimusi ndaba mhlawumbe uphinde sinakhunje nje baba ukuthi mhlawumbe ukubaleka nje kwengoma kubafowethu abasakhulayo mhlawumbe nathi ke egengeni nje mhlawumbe ezweni sonke nje ukubaleka ukuthi ingoma ibaleke ngani ingoma ibaleke kakhulu ingoma ngisho ngifanise namasoja uma ngabe isosha mhlambe yeSNDF lapha kweSNDF into efundwa kakhulu ngamasosha idiscipline nokubambana so nasengomeni ke kuyinto enjalo mohlala abantu ukuthi umuntu omusha uyiphatha kanjani ukufokuyilokho kuyidiscipline oyothi igqugquzela kakhulu ezweni so ukukhulu nakho konke nje okuthinta ingoma idiscipline ngoba uma udiscipline unenhlonipho futhi awugcini usungena ezintweni ezimbi ngoba nje inhlonipho uyamazi umunye umuntu uyasazi isigaba sakho uyazi ukuhlonishwa omncane ukuhlonishwa omdala uyazi ukuthi khona umuntu wakumunye umuzi kuyasiza futhi ukuthi ugcina abantu sebazana uma kukhona insizwa esiyaziyo noma umfana osakhulayo esimaziyo ukuthi mhlawumbe nasekhaya isimo sihle kahle uma kuvela mathuba emsebenzi besazana ukuthi noma sila engomeni kwasibona umfana wasibalibani isimo sakhona asikho kahle begcina sebekwazi ukuthi bebambane besizana lokho nje ongiyabelela bafethu igama lami nguSiphiwe Ngantombela njengamanje sila kwengomazwe lonke bafethu njengamanje eceleni kwami nondaba ezitha inkosi yale emabomvini baba wami ninjani siyaphila kanjani mphathi wami siyaphila baba wami yebo baba nje mhlambe singakubuza nje mhlambe ukubaleka njengoba sibona nje ingoma namhlanje abantu baphume ngezinkalo zonke bazobuka bahlangene igodi eziningi mhlambe namakhosi amaningi mhlambe nje ngakuthini baba mhlambe ukubeka nje kwakho mhlambe nomuzwa nje wakho baba wami oqala nje mfowethu ngaqala ngibingelele emakhosini aseNdlunkulu ngiyakhuleka kakhulu emakhosini aseNdlunkulu yebo engingakusho nje mphathi wami ngijabulile kakhulu ukubalana ngijabulile nje kakhulu ukubona usha unyawo ngalolu hlobo okuyilona uhle kakhulu muhle umcimbi kanti nanokuthi engingakusho ke nje angibonge nje kakhulu lokho kwenzakalayo kugqugquzela ukuthi sibuya kuphi kahle kahle amathuba njengalawa thina njengoZulu mahle kakhulu kangangokuba
nezizukulwane nezingane esizalayo zibone ukuthi sibuya kuphi ukuhloba nje kukaZulu sidume ngenhlonipho kuphinde kube khona ukuthi kuvela amathuba njengalawa sikhombisa umhlaba wonke ngokudlala kwethu nangokugqoka nje kwethu ingezo yethu ngiyakubonga kahle kakhulu mina nginkosi yaseMabomvini likhona nami insizwa zakithi engiyiphethe engihamba nazo ngiyiphelezele nje impela ngithe ngithi awuthi ngiphume ngizoyibona ishikisha zibhekene nezinye insizwa kanti okunye lokhu kukhanda nje mfowethu ukuzwana ngoba kuhlangana wonke umuntu la kuhlangana iningizimu Afrika yonke so nje ngiyakujabulela ukuhlangana kukhanda umngane kubuyise imvelaphi yethu ukuthi sibuya kuphi la sibuya khona so nje into enjengalezi izinto ezinhle kakhulu engifisa ukuthi ziqhubeke njalo kanje nangokuthi sibonge abaphathi abaphezulu abasiqhasile ukuthi konke lokho kwenzakalayo elangeni lanamhlanje kube impumelelo yebo bandabezithu siyabonga kakhulu baba wami mhlawumbe siphinde mhlawumbe sibonge ke no Cocta baba ukuhlanganisa nje amakhosi wahlanganisele entweni enhle kangaka yebo ngithi ngibonge kakhulu uCocta umnyango wakwaCocta angazi ngingabonga kanjani ngoba kahle kahle thina njengoZulu siphila ngobukhosi into esingasikwazi kuyishintsha le yayikhona ekuqaleni emandulo namanje sasekhona iyaphila so manje ukugqugquzela lokho kumenya amakhosi sibuye ehlanganeni njengoZulu kuyinto enhle kakhulu loyo ngiyambonga kakhulu umnyango wakwaCocta ngithi awuqhubeke nje uphile njalo siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu abapha amandla amen yebo siyabonga kakhulu ndabezithu siyabonga ngithi angibonga mphathi wami